Lokhu mhlambe ngabe sunesikhathi esingakanani ukwenza udayisa ngomzimba mhlambe isikhathi esingakanani? Akudala kakhulu khona ngiqale 2022. Yeah, ngiqale 2022 kusuka kwami nje ekhaya ngiza la eThekwini ngavele ngangena kuleli business ngoba imisebenzi ayikho. Ngiyaphila mntanami. Into edala ukuthi sikufonele bengifuna ukukutshela ukuthi njengoba lapha ekhaya isimo sesishintshile nje yonke into isihamba kahle. Ingenxa yomsebenzi engiwenzayo engingasayiqhenyi ngawo engingakaze futhi ngiyiqhenye ngawo. Kodwa ngenxa yesimo engangisibuka ekhaya ngagcina ngingenile lo msebenzi wokudayisa ngomzimba. Hawu. Ngibingelele babukeli bevumani film lo khuluma uvumani wale kwamhlabela inganauswani madoda le phansi emanguzi kuthiwa ikaKhubaloni buye egcekeni kodwa ke asikho lapho kwamanje babukeli siyanthanda kakhulu la nikhona noma ngabe kuphi la ukhona nje siyakuthanda ungakhohlwa ukuthandaza siswami ungatshela nje umbukeli ukuthi namhlanje yini ekulethe la uyakubeka kulesihlalo uzohlala kusona njengamanje. Sanibonani, igama lami uFikile ngwakaSithole ngisuka eShowe. Ngasuka ekhaya ngiyofuna umsebenzi ngeza la eThekwini. So mangifika la eThekwini isimo sabheda kakhulu kunakuqala. Ngaze ngagcina ngitholana nomunye usisi engingamazanga kodwa manje sengiyamazi usisi oyibiza ngoAnge. Wangifaka kule business leli abantu abaningi abangalifuni nama ngilithandi but ngenxa yokuthi imali ngiyayidinga ngagcina ngena kuyona business lokudayisa ngomzimba. So manje ngifuna ukuthi uBudvumani angisize ngitshela umama ukuthi kahle hle ekhaya njengoba isimo sesi right nje ingoba imali ngiyithola kanjani nanokuthi umuzwa sekhaya usuvukile uso right ingane zasekhaya esasokoli ngenxa yokuthi mina ngakhetha ukuzidela ngashintsha indlela angikhulise ngayo. Ngase ngilandela le ndlela engiyitshela ukuthi right mina ngenxa yokuthi ngifuna ukushintsha isimo sasekhaya. So njengamanje ngifisa ukuthi uma azi ukuthi hayi lento ukuthi ngiyayenza ngoba ngithanda ngenze ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya futhi angangizondi. Siswami ingabe konke lokhu mhlambe ngabe sunesikhathi esingakanani ukwenza udayisa ngomzimba mhlambe isikhathi esingakanani? Akudala kakhulu khona ngiqale 2022. Yeah, ngiqale 2022 kusuka kwami nje ekhaya ngiza la eThekwini ngavele ngangena kuleli business ngoba imisebenzi ayikho. Yeah. Ingabe mhlambe wawuzamile ukuthi uthole umsebenzi phambilini noma nje wavele wabona iopportunity ukuthi ayina indlela engakwenzisa imali? Ngangizamile kukaningi ngifesa ngoba nginane certificate ezingigunyazayo ukuthi ngingangena emsebenzini ngiqashwe nje kungabe bikho ixoxisa but umsebenzi bengingawutholi bekuvele kungabuya impendulo straight kungabuya impendulo. Kwesinye isikhathi bangifonele bangitshela ukuthi bazongitshela mase bengidinga bangifanele ukungitshela lokho nje bazongitshela mase bengidinga. So ngagcina ngibona ukuthi okay ayikho lento lena kanti futhi nalo sisi lona besakhelene naye emqashweni wasengitshela yabona lento yokuthi uzolinda umsebenzi oqondile uzokuphelelisa ngesikhathi ilanga liyashona ngena la ngagcina sengingena ke nami kodwa hayi ngoba ngangithanda isimo esasengiphoqa. Ngake ngakuthola umsebenzi we-security but lapho ngisengenile ngaphakathi usupervisor wangitshela ukuthi uzongibeka kwenye site esafe eseduzane nala engangiqashe khona because leyo ndawo iseWestville mina ngangihlala endaweni eseduzane naseWestville engengize ngisho. So mase ngisebenza ngaphakathi wasethena ngeke phela sisi ngikunikeze isite eseduzane esafe ngiyeze uthola lutho mina okungcono asenze something esho izinto zabantu abadala engeke ngize ngikwazi ukuzisho ngoba nami ngiyazisaba ziyihlazo. Okay, so ngaleso sikhathi nganqaba ngathi ngeke ngize ngikwazi ngoba engqondweni yami kwakusagcwele nje ubuclean ngingakaziboni ngenza le misebenzi engcolile. Okay, wasengixosha
Mase ngixoshile okay fine anginankinga ke ngoba vele ngiphume nesidima sami isithunzi sami sisengakumina. Ngase ngithola kwesinye isitolo ngawukhesha khona. Kuleso sitolo amandi avele ke nje ayibonela udoti la kuthini. Asiholela imali engaphelele ngavele ngashiya. Emva kwalapho ngasafarisha ngashizile. So usis Angie wasengikhumbuza ukuthi hayibo njalo ioffer isamile. Ngathi mina no man, okunoma ngisafarishe kanje ngcono ngiyithathe le offer. Ngiyangena kanjalo ke kulomsebenzi. Kodwa nje angikho right. Ngiyisangikho proud ngayo. Angikho proud kakhulu ngawe. That's why ngifuna ukutshela umama ukuthi indlela engithola ngayo imali yilena. Kodwa futhi angisathandi, angazi ngaphuma kanjani. Yeah. Hey siswami ngiyakuzwa konke okushoyo manje awusho lapha benisebenza khona benisebenzela umuntu noma mhlambe busebenza nje mhlambe ngaka ukuthi ufika uyimele somewhere mhlambe mesubhuka somewhere noma benidayisela khona lapha emqashweni la nihlala khona. No besibhuka somewhere umuntu bayisebenzela yena ngendlela yakhe imali ayitholayo eyakhe akekho umuntu oyiboss. I was my own boss. Yeah. Mhlambe nje imali wawuyenza mhlambe ngosuku udraft nje 6,000. Yes. 6,000 levi ngosuku. Because bengibatarget abantu engiloduza nabo bese benginikeza leyo mali le engiyifunile bebengakhala 6,000 ngosuku. Yeah. Into eyenza ukuthi ngikhethe ukushiya lo msebenzi ngoba even egazini angiseyona le yanto engiyazi ngiyona mina bengingesisho nisilenda so bengi QB. Yes. Nasebe enlontuzeni complexion yami sishintshile sengiqonqile ekhaya ba happy ngoba bazi ukuthi usisi wabo omdala uyasebenza ingane zasekhaya ziyangihlonipha but mina ngaphakathi ngiyazi ukuthi lento ngithola kanjani so angikho right ngayo. Nje igazi lami alisekho right. Ngabe mhlawumbe buna boyfriend before uqale lo msebenzi? Benginomuntu owaziwayo ekhaya not boyfriend obelobola. Kodwa manje ngenxa yokuthi izimo zikanjena sagcina sihlukana naye. Yeah. Ngabe yini enzakala mhlambe ubesele kude emakhaya noma mhlambe around eThekwini? Segoli yena. Segoli. Yeah, Segoli. Manje bebona mayefika afika athi hayi ngeke agcinanga mina la. Ngami ngagcina ngingasakwazi phela ukuqamba amanga. Enye into enza ukuthi size sigcine singasazwani ingoba angithi bese ngijwayela abantu abahlukene so yena bengasenzi ngalendlela engifuna ngayo nanokuthi kuma clients ami khona omunye ngagcina sengikhetha so ngagcina nje sengimnikeza engasakhokhi ngase ngibona ukuthi no lo ayi ngathi uyasala sagcina sihlukana ke kanjalo. Yeah. Kaze ngathini ngithi ngiyahamba mhlambe nami angisho ukuthi ngiyathenga babukeli mhlambe nami ngiyothenga yabona ngithi ngiyafika umuntu wami mhlambe nawe uyadayisa angazi kazi ngabe ubani no wrong ngaleso sikhathi but ke God forbid not for me my sister yeah mhlambe ngabe yini enye biyenzeka lapha emgwaqeni la udayisa khona emgaqweni ngicela ngasadayisi khona ngoba bese nginawo ama clients angibhukayo engazi ukuthi okay ngosuku ngizobhukwa abantu mhlambe abawu2 oyedwa wasemini and then omunye usuku bonke so nje bese ngicina ngingasasebenza ngingasami emgaqweni even nalabo bengisebenzisana nabo bengasangithandisisi ngenxa yokuthi bayitshela ukuthi ngibathathela ama clients kanti iwona afuna mina ama clients. Yeah. Ingabe wena mhlambe ikhona yini into ebuyisebenzisa laphana ukuze mhlambe nje ngoba nokudla for sure amakhisha awafani mhlambe edrobheni yabo khona indawo la uthi hey yabo ukudla kwala ikumnandi ngabe mhlambe khona into ebuyisebenzisa mhlambe yabona. Yeah, zikhona izinto ebengiyisebenzisa ikhona umunye umuthi nje kubizwa ngepentshisi bese kuba ne powder oyellowish
ebengikunikisa ngifake emanzini ngisebenzise benguthola komunye umama nje okhona ngala ko market ngeke ngimushoke ngincothi ngivikela umsebenzi wakhe nje ilokho bekumsiza. Ngabe mhlambe ngikuzwa ukuthi bese bekubhuka mhlambe khona abantu abanegama thizeni mhlambe bebeza kuwena mhlambe like njengokuthiwa DJ bani mhlambe mhlambe bakhona abantu abanjalo abanegama abaziwayo mhlambe bebefika kuwena. Akhona ama celebrity bengisebenza nawo bengisebenza ngawo amanye nje ngeke ngibabuke nje ngithi we yabuke lokho uqamba amanga kumfazi wakho ukuthi kuyamthanda kodwa kubeni kujika la kumina. Khona nosopolitiki nje baningi ngoba ngisho abaphesheya abasuka bebook ama flights beze la eThekwini beze kumina. Hey sisikushuthi uphethe irecipe ehlukile but ke aish ngiyakuzwa but the fact that's why yenza ungayithandi okusho ukuthi manje ufuna uyiyeka. Yeah. Yonke lento awuyenzisa imali na awucabanga ukuthi mhlambe ekuhambeni kwesikhathi uma ukuthi imali iyaphela noma usayithola ungaphinda uphindele kulomsebenzi. Ngiyakhuleka ukuthi ngiyafika lapho kungenzeki ngoba angisayifuni ngempela lempilo. Siswami ngabe mhlambe ingane unayo ke? Yeah, abantwana nginabo bawu3. Okay. Yeah, amantombazana awu2 bese kuba umfana okuyena omdala. Mhlambe kwakuzokuphatha kanjani kube mhlambe ibona benza le ibona abadayisa ngekhekhe and bondla wena ngoba mhlambe uswele buzophatheka kanjani and awucabanga ukuthi mhlambe le video bazochaphazeleka ngenxa yayo into ekade yenziwe wena? Bengangiphatha kabuhlungu and namanje ngiyazi ukuthi uma beyibona bazophatheka kabi ukuthi hawu uma kanti wenza lo msebenzi kodwa into engifuna ukuthi yenzeka ukuthi mina ngibe free ngaphakathi ngikhululeke ngazi ukuthi iqiniso ngilikhulumile noma ngabe baphatheka kabi ngiyazi kuzodlula kodwa ngoba akukho kungadluli. Usiswami ngiyakuzwa mhlawumbe abantu abanjani abayabezulu abelungu ibaphi kade bathanda kakhulu lapha kulomsebenzi abayishaya kangcono into yabo? Laba bangale ngaphasheya umuthi ngapheshe usho kuphi sisi? Khona abaseMalawi, khona abaseNigeria, khona amaPakistan nomuntu oseLesotho, Botswana na ngiyacanga ukuthi wangale phesheya no seSwaziland naye owangale phesheya wena usho baphi sisi wami? AmaPakistan namaNigeria. Yini ebiyenza imali ibapha obathanda kakhulu? Nigeria. Why uthanda amaNigeria ngoba benza lo msebenzi wokudayisa ngomzimba? Ingoba bayayazi into abayenzayo, story sabo nje siqondile. Yeah. Naseduzeni umsebenzi wabo nje bawenza kahle. Yabona lo engithi ngangimnikeza ngagcina sengimnika mahala sengikhethile kuyena. Wayesuka ngale eNigeria. Waye right imali eyikhokha kahle ezegcina seeda ngaphezulu. So nje ngangakhali ngalutho kuyena. Yeah. For sure awuzulangazelela ukuthi ngathi ngalokho ebuye eduze noma ngaze shayi overtime menza umsebenzi. Yeah, ngake kungifikelela ukuthi ngangcono kube uhlezi efika njalo usuku nosuku ngoba nje ngangiba happy mangade nginayo. Bengakaze kwenzeke mhlawumbe ubone umuntu owangale ngasemakhaya yakho? Hayi akaze kwenzeke. Kodwa mhlawumbe wawunalo uvalo uzima bengakubona. Ngisaqala nganginalo uvalo kodwa ngokuhamba kwesikhathi bengingasenandaba ngoba bengazi ukuthi iyona indlela engiphila ngayo and yena ngeke azangisize ngalutho noma ngangibona uzogcina ngokuhleba ngeke asho lutho ngeke anginikeze futhi le mali engiyitholayo ngoba inhloso yami ukuthola imali. Ngabe mhlawumbe akekho umuntu wake wakubona udayisa lapha ngomzimba mhlawumbe akekho umuntu wakubona okwaziyo mhlawumbe wasemakhaya? Ukhona umunye ubhoti wangasekhaya engambona eza lapha ya nhlanhla leyo wabona yimina kuqala. Hayi angibalekanga kanje waze waqhephuka iqhox
ngafika endlini ngathi ukuhlala kancane ngoba hayi uvalo lalungishaya shem. Lalungishaya uvalo. Nalabe engangisebenza nabo mabefika hayibo kwenze njani ngathi mina hey ngifuna ngisho ikhuluma ngizobe nginitshela ukuthi kwenzakaleni. Ngathi ukuhlala nje izinsukwana ngingayi ibintuzeni. Ngoba nje ngangisaba ukuthi kusangenzeka kuphinde kuqhamuke omunye futhi. Ngaleso sikhathi wawusanonembeza noma unembeza vele uvele uqale nini ukuhamba unembeza hle ungabi nandaba nje nomuntu. Ya khona unembeza nginawo ngoba into esanda kwenzeka nje. Kodwa hayi ukuthi ngangenandaba ukuthi uzothini ngangibalekela ukuthi hawu ngeke angakwazi ukuthi ngingabona umuntu wangasekhaya ngikule ndawo yize khona ngenandaba ukuthi bazothini kodwa angifuni ukubanikeza istory abazosikhuluma yabo. Yeah. Babukeli kuyazwakala akukho kungazwakali niyabona ukuthi sometimes senze izinto esingayithandi ngenxa ukuthi sifuna ukuthola izinto esingenazo siswami uNkulunkulu unawe yabona and ngeke kujaje yena umuntu noma engathini uyangibona so nje sizomfonela umama simazisa ukuthi sonke lesikhathi bedla imali yomsebenzi othize yabona and wakhile nje ingxayela imali ethize. Hey ubabukeli samthanda niyabona ukuthi kunjani eSouth Africa nathi ayikho into esingayenza but ke ngiyacabanga ukuthi kumele sifonele umama manje siyanthanda kakhulu nonke siswami ngiyacabanga ukuthi isikhathi ukuthi sifone ngicela ungifakele inamba la umabani mama wakho Makhumalo. Oh Makhumalo. Okay. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. Idlulela sibonga. Idlulela. Ngane kaMakhumalo. Uthe uba igama wani? Oh. Hello. Sawubona mama niyaphila? Yebo siyaphila mfana wami. Ukhuluma noba? Ukhuluma noVumani la kwiVumani film ma wami. Ngikufonela la nginofikile ingane yakho Makhumalo. Yebo mfana wami. Yebo. Ingane yakho mama khona into ethi nje ayifuna ukudlulisela yona. Ngiyazi ukuthi uzothuka ukuthi wafonelwa indoda but nje isicela nje ukuthi ukudlulisela nje into encane ma wami. Sekwenze njani ufikile kodwa Nkosi yami? Hayi mama ungalalela nje ungathuki kakhulu ngoba usaphila nje. Intshebe kuthiwa isuke sithi ingakabheki phezulu makuthiwa indoda kodwa ke singathi amabele awakabheki phezulu ngoba intokazi. Ungamlalela nje ma wami umuzi ukuthi uzothini. Okay mfana momnika ukucika. Sawona ma? Sawubona Fikile unjani? Ngiyaphila njani nini? Ngiyaphila mntanami. Into edala ukuthi sikufonele bengifuna ukukutshela ukuthi njengoba lapha ekhaya isimo sesishintshile nje yonke into isihamba kahle. Ingenxa lomsebenzi engiwenzayo engingasayiqhenyi ngawo engingakaze futhi ngiyiqhenye ngawo. Kodwa ngenxa yesimo engangisibuka ekhaya ngagcina ngingenile lo msebenzi okudayisa ngomzimba. Hawu. Fikile ungitsheli lokho. Ngiyaxolisa ma. Bazothina ebandleni Fikile. Ngiyaxolisa kakhulu. Fikile uthi ibandla lithini Fikile? Fikile uqonda ukuthi yonke le mali ubungodla ngayo la ekhaya yokudayisa ngomzimba. Ngiyaxolisa ma. Kodwa ngonani simakade kodwa ngonani shwele baba shembe. Fikile yini ungidlisa amanyalo ungazi ngumuntu wesonto. Ngiyaxolisa. Fikile ubuya nini ekhaya ingakho ungasabuyi nala ekhaya. Ish. Ufaka nje imali kuphela lokhu ufaka imali nje siqu sakho thina sibasazi la ekhaya. Ingoba nginamahloni ma sengize ngehla ngisho emzimbeni ngenxa yokuthi nje iyangidla lento ngaphakathi. Kodwa mntanami imali wake wafesa kodwa Fikile ufika lapho waya khona emadolobheni. Ngiyazama ma ngahluleka ngoba imisebenzi ayikho. Akuyingane ekhaya mntanami uzodla ubhontshisi la nezingane zakho. Zayizongibheka kanjani zona lezo ingane ma ngibuya ngi empty handed ngingaphethe lutho.
wabona ukuthi wena udayise ngomzimba Fikile. Ish. Ngiyaxolisa. Fikile ngicela ubuye uze ekhaya. Yebo. Buya mntanami usungihlazile kwaneleke buya. Bathi nje bona abantu abangazi abakubona lapha emadolobheni uqwayisa. Ngiyaxolisa mangizobuya. Angifuni ukushonela kusasa ungafikile la ekhaya Fikile. Yebo. Washonela kusasa ungaphindi ubuye uhlale nalabo baqwayizo obuvela uhlala nabo lapho. Awazi wangihlaza mntanami ukukuthemba kwami. Ngikhohlwa ngithi ingane yami iyasebenza, ivusa umuzi, iyangondla. Awazi wangiphoxa Fikile. Wazi wangiphoxa mntanami. Mama, siyaxolisa ziyenzeka izinto ngoba ke kodwa umama umthandazo siyacela usuhlala emthandazweni umkhulekise nengane yakho kodwa ke sithemba ukuthi awuyilahleli ngaphandle uyazi usengamathumba akho. Ngeke ngize ngimlahle mntanami awukho umgqomo womuntu. Umgqomo womuntu awukho. Okungcono akabuye ekhaya mntanami. Amen mama, hayi siyabonga kakhulu siyabonga mama. Ngiyabonga nimuphe nemali yokugibela mayingenayo mayingekho ngizohamba ngiyombolekela komama. Ukhululeka mama sive mani film sizokwenza lokho siyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga ngane yami. Yebo. Uzizwa unjani siswami? Sengikhululekile manje ngoba uma useyalazi iqiniso. Kuzolunga my sister. Babukeli. Kulula ukukhuluma but into ebalekile ukuthi senze act. Nawe siswami umama uzobona ngezenzo ukuthi wayesola ngempela ngesenzo kade senzeka yabona. Siyabonga. Amen babukeli siyanithanda nonke.